Yo, this shit OP. Ah, welele. Wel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 e. We, sitaka sami, nenda wami, inhliziyo yami. La wake kushiya mina, welele, kala. Ah, welele. Wethando, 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 wethando. Wayiphula inhliziyo yami thandona, wethando, oh. Wethando, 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 wethando. Wayiphula inhliziyo yami thandona, wethando, ah, wethando. Uthando lami nawe beluningi mama, kodwa wena awuzange ukubone konke lokho. Wakhetha ukubona ama-blessings. Wena wangishiya ngala mina, wena wangishiya ngala mina, Nkosi yami, aningenzeni. Sorry mnganami, yazi becabanga ukuthi wena uyadlala uma ungitshela ukuthi amasekeli awayilutho. Manje sengibonile ukuthi uqinisile ukuthi anami ukuthi amasekeli yeze wena wasizi ngalutho. Mnganami, sengibonile ukuthi wena udlala ngawe. Hayibo, mina sefundile esifundweni sami. UNkosi Mphele wayehlezi esixwayisa ngamasekeli, wenkosi yami, kodwa thina sange sikulalele. Hayi mfana wethu, hayibo, manje sengiyayibona inkinga yakho nkosi. Mele uyobhabhadisa ukhipha amadimoni, mele uyobhabhadisa ukhipha amadimoni, mele uyobhabhadisa ukhipha amadimoni, hayi. Yabona my friend, kusho ukuthi usuyabona ukuthi amantombazane awayilutho. Wona wafuna ukusiphula inhliziyo yethu. Thina kumele sikhonze uJesu. Uthando uthi amalangabi, wona lonke. Lonke. Uthando. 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 Yeah. Wawuqinisile mnganami ukuthi ngelinye ilanga liyoshona. Uthini sikolongo webafethu wemdu sho wemdu sho? Ayi, ngathi weqinisile umfo kaNkosimpilo. Hhayi, sengiyamuzwa nami ukuthi wayeqinisile. Sandlele Nkosilathi, kuhle ngoba usuyabona ukuthi amathekeli awayilutho, awayilutho.